Hayi, bakhona bazoshaya amakhwela la. Ikhona bazalwane. Ngangithi idlondle nophapha ekhanda kaMenzi. Kabamlele umuntu omemezayo sengathi uyathanda uyalila. Uthi igula kagama lichithekile. Lichitha ingqondo edala kithi kwabalandela. Athi unesibindi uButhelezi ngokukhuthaza umntakandaba. Athi noma bemthuka, athi noma bemqokofula, bathi uzwe lithini kakubusa kawubankosi kanti bamgcoba ngamafutha angithi kwabalandela nani bagundane ahlale ey'khotheni zabanongoma gijimani nayindlela zonkana uthi kuyeza kuyanyelela omaphuka namagebe anizwa nina. Alikhona bazalwane. So you know as a young person, njengomuntu omusha, kunezinto okumele uyithande, uyigqaje ngazo. Amen. Uzigqaje ukuthi owakwaZulu, uzigqaje ukuthi umNdebele, ngabe umNdebele, ngabe umSuthu, engabe umXhosa, engabe umTswana. Yezwakala bathandekayo. Uzigqaje ngalokho. Uma udlula lapho ebese uzigqaja ukuthi uyakholwa. Umntwana kaNkulunkulu. You know who you are. Uyazazi ukuthi ubani. Nikhona.